السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ukuthula makube kini nonke nomusa nezibusiso zika Allah umdali wethu sonke, umdali wezinto zonke, umdala wey'nsuku zibe phezu kwenu. Ngempela udumo lumfanele u-Allah umvelinqangi umdali wento zonke yena yedwa. Akanabalingani, akanazifaniso, akazali, akazalwanga endalweni yakhe. Ayikho into efana naye, akanabancedisi. Kufanele simkhonze yena yedwa, singamxube nalutho endalweni yakhe. Ngifakaze futhi ukuthi uMuhammad sallallahu alayhi wasallam uyisithunywa nesigqila sakhe sokugcina asiletha emhlabeni kulo lonke uchungechunge lwabaprofeti, yena wase waba ngovalayo kubo bonke abaprofeti nezithunywa zakhe ayithumela emhlabeni ukuze zizovula mina nawe amehlo zisibonise iqiniso. Ma-Afrika mahle, bafowethu nodadewethu, nani nonke nina enibukela lama video kaMasithandane, ngicela nje ukuthi ngiqale ngokunibonga kuqala, ngoba ngaphandle kwenu lama video la ngabe awafikelelanga la asefikelele khona. Ngaphandle kwenu ukuthi nuhlabe nulawule nishare lama video ami, ngabe awafinyelelanga la asefike khona. Ngiyanibonga ke nonke nina enibuka ama-video kaMasithandane nenisapota futhi uMasithandane, ngiyabonga kakhulu. Ningicelile-ke iy'ngane zakwethu, nathi nina amalokuzana amahlandla amabili kuma-video ka-Gift Mabunda. Ngikhuluma ngokuthi iBhayibheli kukhona amanga eBhayibhelini. Nangicela-ke bafowethu ukuthi nicele ukuthi nginibonise noma nginikhiphele layo manga layo. Namhlanje-ke ivideo yami nje ingaloko bafowethu, ukuthi nje nginikhiphele amanga. Ngizonenzela nje ama-video amabili. Eyokuqala, amanga okuqala nawe ozozitholela wona eBhayibhelini, incwadi kaMathewu 27. Incwadi kaMathewu 27 bese uyiqala nje lapha kubani? Uyiqala lapha ku-50. Lalela-ke. Ithi-ke uJesu wabuye wamemezwa ngezwi elikhulu wafa. Amanga okuqala layo. Kungani ngithi amanga okuqala? Ngoba uJesu akakaze waba khona emhlabeni. uJesu umsangano owakhandwa amaRoma, awususa le e-Italy eRome, awuletha la eSouth Africa noma ku-African continent noma ezwenikazi lase-Afrika, azokhohlisa thina sizwe simnyama ukuze bakwazi ukuthi ngalesikhali lesi sabo esiyiBhayibheli abasisebenzisayo, uma ngabe sebesidunga iy'ngqondo basiqeda, bakwazi ukuthola konke okungokwethu thina ama-Afrika. Ngikhuluma ngey'mbiwa phansi zonke ongayicabanga, igolide, idayimane, iplatinum, i-uranium, amalahle, ukhulume ngisho nange-oil. Ngakho konke, iy'ndawo, amalende, amazwe, yonke into ongayicabanga basebenzisa iBhayibheli ukuze benzani? Bakuthole lokho, bakuzuze kube ngokwabo njengoba kungokwabo nanamhlanje. Kodwa amehlo asevulekile. Ngisaphinda futhi, mawungangikholwa shona ku-Google uthi nje Berlin Conference, uzobona umhlolo owenzeka ngalowo nyaka loyo. It was 1884 mangingaphosisi, 1884. Umhlangano wakhona wawubizwe umgulukudu omkhulu, umkhunkuli, untamolukhuni owayebizwa ngo-Otto von Bismarck. Uzibonele-ke nawe ukuthi benzani lawo bantu la. Isikhali sokuqala abasebenzisa, abavumelana ngaso ukuthi kukhandwe iBhayibheli lilethwe la e-Afrika. Abantu base-Afrika bakhishwe kumvelinqangi, bakhishwe kumdali wey'nto zonke, banikezwe uNkulunkulu ongekho ongakaze abe khona. So amanga kokuqala yila. uJesu into engakazi bekhona emhlabeni. uJesu akakaze aphile emhlabeni. uJesu uzalelwe eBhayibhelini, wakhulela eBhayibhelini, washumayela eBhayibhelini, wafela eBhayibhelini, wanyukela ezulwini eBhayibhelini. Uzobuya futhi ngokweBhayibheli uJesu, angikhulumi ngoYeshua, ungangizwa kabi.
uYeshua oyindodana kaMaria, istepfather sakhe kwakuJosepha, waba khona emhlabeni uYeshua, kodwa uJesu into ekhandiwe, into engakazi izibe khona. Amanga okuqala ke la ukuthi uJesu wafa, uverse 50 loyo, ngoba akakaze abe khona. Ingakho ngithi amanga okuqala aseBhayibhelini. Amanga esibili lalela ke 51. Bheka ke isihenqo sethempeli sadabuka kabili kusukela phezulu kuze kufike phansi, umhlaba wazamazama, amadwala aqhekezeka. Nanto kuvuthondaba 52. Amathuna avuleka, ulalele kahle. Amathuna avuleka, imizimba eminingi yabangcwele ababelele yavuka. Kwavuka abantu emathuneni. Ulalele amanga la engitshela wona aseBhayibhelini. Ithi kwavuka abantu kuphi? Emathuneni. Kwavuka abaningi ababelele abangcwele bavuka. 53. Baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe. Emva kokuvuka kwalo Jesu lo ongazange abekhona, kwavuka abantu abaningi emathuneni, baphuma emathuneni emva kokuvuka kwakhe, bangena emzini ongcwele, iJerusalema ke lelo. Makuthiwa nje umzi ongcwele wazi ukuthi uya ngeJerusalema. Bangena emzini ongcwele ngokweBhayibheli, angithi ngokweBhayibheli iJerusalema. Bangena emzini ongcwele, babonakala kwabaningi. Uzwile? Babonakala kwabaningi. Lalela ke. AmaHebheru 9 verse 27. Njengalokhu abantu bamisele ukuthi bavuke kanye. Njengalokhu abantu bamiselwe, kungumgomo ukuthi abantu bafe kanye. Njengalokhu abantu bemiselwe, umgomo ukuthi abantu benze njani? Bafe kanye emva kwaloko ukwahlulelwa. Umbuzo ke senguphosa kuweke mbukeli. Nawe mKristu, wena okholelwa kule nsambatheka le ngiqeda ukuyifunda manje, senguphosa kuumbuzo. Njengoba bavuka bagcwala amathapha, bagcwala iJerusalema lonke, babonwa abantu abaningi, abantu bevuka emathuneni. Base behlulelwa ubani? Behlulelwa nini? Baphelelaphi? Ake ngikuphindele futhi. Lithi iBhayibheli uma ngabe abantu bevuka ekufeni, abasavuki ngalomzimba lo, kodwa bavuka ngomzimba omusha. Kusho iBhayibheli, ncwadi yabaseKorinte leyo. Uma bevuka, idokodo leli lomzimba wasemhlabeni lizwenzani? Lizodilika bese kuba nomzimba omusha. Omunye umbuzo futhi, ingabe labantu labo kuthiwa bavuka la base bevuke ngomzimba omusha yini? Ngoba bavuka la kulomhlaba lo, bavuka ngomzimba omusha yini? Abantu uma bebabona, bababona besemzimbeni omusha yini? Bangena kuphi? Bahamba babonwa abantu bonke eJerusalema. Baphelelaphi? Ngoba lithe kumaHebheru 9 verse 27, umuntu miselwe ukuthi afe kanye emva kwaloko ukwahlulelwa. Umbuzo ke wami ke mbukeli, nawe ngubhekisa kuwe, nawe bhekisa kubafundisi kubaphathi bakho. Behlulelwa nini labo bantu labo? Behlulelwa ubani? Baphelelaphi? Ngoba siyathola ukuthi emva kokwahlulelwa khona baye ezulwini, khona baye esihogweni. Nanko kumbuzo engushiya nawo mbukeli wami. Angibonge kakhulu. Iyalandela ke amanga esibili aseBhayibhelini.